Thokozani bogogo bomkhulu, sibingelele sichaze amaphupho. Amaphupho abika inhlanhla, ukuphupha imali emhlophe noma yamaphepha ngaphandle kwewo-R20, ukuphupha udla into enoshukela, ukuphupha uthenga igrosa okanye izingubo, ukuphupha udoba ufishi uwubamba, ukuphupha amaqanda, ukuphupha amanzi amahle acwebile, ukuphupha amawele, ukuphupha uhamba ngemoto ihamba kahle ingashayisi, ukuphupha umuntu ophazamisekile emqondweni, ukuphupha imbuzi emhlophe, ukuphupha osaziwayo okanye ama-celebrity. Amaphupho abika isichitho, ukuphupha usesikhathini, ukuphupha izimpethu, ukuphupha izimpukane, ukuphupha uzichamela okanye uzikakela, ukuphupha amaxoxo, amaselesele. Amaphupho omuntu onesilwane, ukuphupha ushela okanye ushelwa njalo, ukuphupha ingane encane ibelethile okanye ikuncela, ukuphupha wenza ucansi, ukuphupha ulandelwa isithunzi okanye ukuphupha unqunu. Amaphupho omuntu onesithunywa, ukuphupha uthandaza, ukuphupha undiza, ukuphupha ushumayela, ukuphupha njalo usesontweni, uthandazela abantu, ukuphupha izembatho, amajazi, ukuphupha undiza uze ungene olwandle okanye emfuleni, isithunywa samanzi, inkosazana, ukuphupha inkosazana, ukuphupha ihhashi noma inkomo emhlophe iphuma olwandle, ukuphupha izinkanyezi, uthingo lenkosazana, isithunywa sezulu okanye yizwi esibhakabhakeni likhuluma, ukuphupha undiza uzofika esibhakabhakeni. Amaphupho achaza ukuthi ugadla ngemithi emibi, ukuphupha inja ikuluma, ukuphupha ulwa njalo, ukuphupha udutshulwa, ukuphupha ugingqika nemoto, ukuphupha ubanjwa inkunzi, okusho ukuthi kuthatshulwa isimo senhlanhla yakho. Uphupha uzibuka esibukweni okusho ukuthwetshula, uphupha imali emnyama, ukuvaleka kwenhlanhla, uphupha uhamba odakeni okungasho ubunzima bempilo okanye amanzi amnyama, uphupha imali egebhukile, uphupha indlu iwela kuwena. Amaphupho omuntu onedlozi lentwaso, ukuphupha amabhayi, uphuphe ubuhlalu, uphuphe amabhubesi, izingwe, uboniswe imithi, uphuphe ugida, uphuphe uhlezi nezangoma, uphuphe inyoka isemanzini, ubonise izingwenya, uzibone ungena emfuleni ufice abantu bakini. Thokoza Ndaba.